Sanibona nwengane zakwethu uKodole okaNkomgodolo umfana udaba-ke niyalwazi. Cha Shelembe uzenze wena othinta inyoka isemgodini iyithulele wadecide ukuqondana nayo. Ayikho-ke nami into engizoyenza sengiphezulu kwakho-ke impela ayikho futhi into engizoyenza ungixolele. Ngicela abantu baseBaqulusini nabantu baseZululand ngicela nisondele la eduzane ke sinje ukuthi nqumnqum sithi ukuxoxanyana. Lalelani no-wonder uShelembe engenendaba nendaba nomphakathi waseZululand kanye nomphakathi waseBaqulusini. uShelembe-ke nginitshele akuyena phela owendawo lapho wale koPietermaritzburg kwaNdonga ibomvu la akawakhona. iDA kuyazi ukuthi vele abantu abamnyama yabenyanya yamthatha uShelembe yazomdeploya lapha eBaqulusini ngoba uShelembe useBaqulusini ngapha uyikhansela eBaqulusini eyoba ngale eZululand nenganalo iqiniso lakhona. uShelembe lapha uye ngo-60% lapha eZululand ngala eBaqulusini uyikhansela akuyena owakuleya ndawo. Ingakho nimbone ebhubhudla yonke into engenendaba nje. Ngifuna ukuthi Shelembe mawuye enkantolo uyele into yaziyo hamba edeli ngiyicala njengokubusha uthi emva kwebhodi lamaphoyisa nje noma ungigwajisa noma ubuwenzani angikwazi. Shelembe uma kuthiwa lapho kuBaqulusi nilwa nenkohlakala egcwele lapho Shelembe ngoba ngiyakubona ukuthi udefender abanye babangani bakho uyazidefender nawe at the same time. Why ungaku ube nophenyo lwalapha lenkohlakalo enuka phu lapha eMasters la kufikela khona zonke izinto zikamasipala? Angithi nina nifike nihambe niyo-submit ama-invoice ukuthi kuzosimende nithi nizokhandela umphakathi. Emva kwalokho izinto obekwe eMasters nihambe niyokwakha amabhilidi lawe niwakhile lapha ngoba into zami zonke ngiyibhale phansi ngihlelile. Kunemizi nje elapha ezitezi imizi yakhona lapha eNseka enikhanda ngemali kamasipala. Uzofanele nilandelelwe Shelembe ukuthi ngempela lezinto eninazo noma lemizi eninayo isemholweni wenuni. Shelembe nginawe shaqa ngithinte wena ungisukelile. Ngifuna nje ukunikeza ubufakazi ukuthi uya kuleyo nkantolo ubukwazi ukuyela kuleyo nkantolo leyo. Ayithi uyangizwa ngithini? Shelembe lalela umphakathi namanje usalindile. Weza umphakathi ukuthi wathola into embi kuthiwa wadutshulelwa imoto. Uphenyo lakhona lihamba kanjani weShelembe? Uphenyo lakhona anina sena vele nadubulela imoto ngoba nifuna ukuthi nithola ama-bodyguard uvele usukela udubula imoto. Luhamba kanjani uphenyo weShelembe? Ngicela ukubuza nje ngiyayibuzela nomngani wakho lo munye owenza njalo naye wadubula imoto. Uphenyo lihamba kanjani? Ngiyayibuzela nje Shelembe. Kulungile kwayenza leyo nto okudubulela imoto wena. Wathola ama-bodyguard eBaqulusini, wathola ama-bodyguard eZululand. Wahola kabili Shelembe, wahola eBaqulusini, wahola eZululand. Kodwa ama-bodyguard awodwa. Nixebelela umkhoma Shelembe. Nixebelela umkhoma ama-bodyguard ayi-1 but uhola ngapha eBaqulusini uyohola eZululand. Ngemali yomphakathi okumele ngabe nakhela ngayo umphakathi Shelembe. Hambane eMasters manifuna ukuthi kuseshwe niyosesha lapha eMasters. Nifike ni-submit invoice mayiyokwenza into lapha nifike niyishintshe phambili nithenge into ezithandwa yini ngemali yomphakathi Shelembe. Imondlo ibolile phushu imgodigodi amanzi awekho bahlushwa ugesi imondlo. Kodwa uzoba bhizi ugijimela inkantolo Shelembe. Ngifuna ukuthi noma nithi ningithuma uphuthu ngibe ngilikhulumile iqiniso akekho umuntu ongayuhamba la emhlabeni. Uyabona njengamanje mina ngikhathele ngidiniwe yini. Ngisho kumkhonto wesizwe uma kuthi usubaphethe omasipala ayikho neyodwa imeya eyokungafuna ukusebenzela umphakathi. Alikho nelilodwa ikhansela eloko lingasebenzela umphakathi bese kuthiwa ngiyathula. Uma uNkulunkulu esangigcinile ukuganga lento eniyenzayo nenza imess up lapha kumasipala waseBaqulusini. Funeka kuphenywe umunicipal manager, kuzophenywa amakhansela, kuzophenywa odirector, kuzophenywa ama-official kamasipala. Awubizi SIU ikiyophenya yonke lento eyenzeka lapha. Ungisukele wena Shelembe.
mhlawumbe ucabanga ukuthi nginolwazi oluncane ngiliphethe lonke lunobufakazi funa nginitshele uyabona nje laleli weshelembe ngiyibhale zonke into zami uyabona nje kunomgwaqo lapha okupresident lo mgwaqo o1 km uthiwa lo mgwaqo udle 12 plus minus 12 million lwemgwaqo o1 km nithule nithini ishelembe ningabi nosesho kuyo yonke leyo nto angithi abangani bakho bonke lapha idolobha Vryheid ama street light kumnyama tsu edolobheni lase Vryheid akunama street light abantu babanjwe inkunzi leVryheid abahamba ngokukhululeka nikhona nomasipala shelembe uya defend okokuqala uyena owalapho kuleyo ndawo wena wase Pietermaritzburg wa deploya iDA lapho ngoba ifuna uzocindezela abantu abamnyama but you are busy uthi ngithanisha igama lakho ungibiza ngesimaka ushelembe awuhambi uyovulela into eserious amacala anikezeni umphakathi ama service delivery sesikhathele manje we are sick and tired ukuncengana nani ngoba kuthiwa niyesatshwa nithumana uphuthu khohlwani bafana ngicela nje nikhohlwe impela mina noma kungathiwa kwenzakalani ngasiphi isikhathi I don't care ngikhathele yini shelembe awuthi ngibheke lenye uyabona nje kunebhilidi elibhekene noShakers ngifuna nje ukunikeza elibhekene noShakers ibhilidi ade lipendwa nini ibhilidi plus minus 2 million lelo bhilidi lelo kodwa kunamhlanje liyavuza udlala inyoni phakathi aliqediwe kodwa imali siphelile lo kade lenza usehambele nemali weshelembe lalela hambela into okuyiyona ke enkantolo njengamanje njoba ungibona ngijulukela ubala seniuchaphaze kakhulu umphakathi wasebaqulusini koVryheid Mondlo kuyale koZululand senibachaphaze kakhulu abantu many years nenza nje lento le khohlaneke impela manje khohlwana impela uyabona nje lapha elokushini eBhekuzulu akunamanzi ugesi uyahlupha ziningi into ehluphayo amanzi eBhekuzulu baphuza amanzi ongawazi noma avela emfuleni noma avela kuphi kodwa bayawabhadalela nithule shelembe ukwazi ukugijimela nje lezi zinto enkantolo hey weshelembe ngizokugila mina ngizokugila shelembe uyezwana bese weshelembe kunento engizokucela yona ngoba ngathi uyakwazi ukuvula amacala awuye lapha uyovula icala uvulela udirector waka technical service ngenkohlakala egcwele lapha ukuze ngibone ukuthi uyakwazi ukuvula amacala ayitho uyakwazi ukuvula amacala mina ngina email anginalutho eshelembe ngikutshele angina email anginalutho nje lawo masamanisi lawo wathatha wanikeze othanda ukubanikeza wona benze lento abafuna ukuyenza mina ngeke ngize ngithule nichaphaza umphakathi ngumkhonto nje ongapendiwe umkhonto wesizwe angeke nje shelembe khohlwana sekufike egcineni ke manje nginitshele ifana nalento eyenzeka lapha ngakithi eMsinga ilokhu ngazalwa nje ubungibona nje ngingaka sengize ngiqhakaza impunga kuphethe iqembe elilodwa inkatha lengasekhaya kufanele ukuthi kulokwaphatha iqembe elilodwa kube nezinto ekuthiwa sisakhala ngazo namhlanje ngineminyaka emithi mina iphethe inkatha eMsinga kodwa namhlanje kunezinto esisakhala ngazo kufanele yini lokho nisenze ipukupuku shelembe awuhambe ngakini eMaritzburg usuke lapha ebaqulusini ngobuzela ukuzoxhaphaza abantu unama bodyguard wena ahola kabili kwakusaphethe uthula sizwe seyimeya lapha elokhuzaneni kwakusewuthula sizwe wagadwa ngapha kodwa kwama bodyguard awuthi uxebula umkhoma ngakini ungayenzani lento shelembe hamba kuyovula icala eliqondile njengamanje angiqedile shelembe ukuthi nje yangicasula lento oyikhulumayo yangicasula kakhulu indlela nje owenza ngakhona ileyo nto nje ngiyithathe ngayibhala ngayishicilela phansi zonke indaba zakho fanele ukwazi lokho yangicasula lento enenza kubhlungu ukuhlukunyezwa komphakathi nidla imali umphakathi mawuthi uyakhuluma niyawubulala ngoba ningalifuni iqiniso hayi ngavele nikwenzayo khohlwani bafana ngumkhonto nje ongapendiwe bani basebaqulusini umkhonto usufikile manje akekho yonke engene beyimeya baqulusini kuthiwa umkhonto bese kuthiwa wenza lento eyenziwa lapha ebaqulusini akekho ngikhona mina ngila ngeqiniso ngilwela abantu abamnyama nje kuphela iyona into engiyoyifela emhlabeni khohlwani phela ngavele hayi chithoms bayo bye washelembe